Say something and I'm going to pray for you. I know you love God. That's enough. Say amen. Greetings in the name of Jesus. Amen. Ngibingelela ubaba ekhona phakathi kwethu, ngibingelela noma engekho esenza umsebenzi kaNkulunkulu kwenye indawo, ngibingelela i-leadership yonke yesonto yebandla, ngibingelela abazalwane bonke abakhona ngaphakathi enkonzweni. Ngokukhethekile ngibingelele umoya ogcwele khona phakathi. Sisemnyangweni yothando bazalwane. Kuvuka incwadi kaLevi bazalwane ethi Leviticus ethi wothanda umakhelwane wakho njengoba nawe uzithanda. Chapter 18 verse 18. Sisencwadini nje yothando. Sisenyangeni yothando. Ngifisa ukuthi ubaba bekhuluma ukuthi sino 20 years siyibandla uNkulunkulu ehamba nathi endleleni. What have we done to love the church? What have we done that is a difference to show love as a church? Wenzani emphakathini wabona, wenzani ekhaya lakho, wenzani komunye umzalwane eceleni kwakho? Do you speak love? Do you change their lives ngothando? Ngifuna ukuthi ekuseni sabazalwane sisakhonza kumnandi asibukele nothando lokuqala, uthando uNkulunkulu, sihambe ebukhoneni bakhe simthande insuku zonke, simthande lapho konke, hayi nje ngokuthi sikhulume kodwa ngezenzo, actions, sisebandleni sikhuluma 20 years. What have we done in the time ulana to show love? Ibandla kufanele likhule. Ibandla ngelinye ilanga baba ngiyacabanga kuyisifiso sakho ukuthi mhlawumbe ku-20 years ngabe nivula indlini enkulu yenkonzo yebandla. Bazalwane abesithandele inkonzo, konke esikwenzayo sikubeka inkonzo phambili, siyibeke phambili ekukhuliseni, ekuyenzeleni umehluko, ekwenzeni izinto ey'nkulu. Kukhulunywe kusasa kuthiwe kwakukhona umzalwane ongisibanibani wenza u-1 no-2 enkonzweni. Yakhula inkonzo nje esontweni kuney'tulo zathengwa umzalwane othize. Hhayi ufike uhlale ukuthi hhayi bazobona abanye. Usazonikela namanje ekuseni uba manje kukhuluma ngokunikela, ake ngithini inhliziyo yakho ukunikele ngothando. Everything you do uyilethe ngothando, ujabule, uthokoza futhi ungabalisi, ungayihambisi namazwi ukuze ifike yenze umehluko, ikhulise ibandla ngoba ebandleni ingasithola khona uthando. Igiyana yothando sifake o-red and white sibahle ngoba nje uthando njengoba ku-red ngoba nje inhliziyo iphampa igazi, ibovu kufanele nje kuhambe lelo thando ngaso sonke isikhathi. Hhayi nje ngiyakucela mzalwane ekuseni uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Uhlele eduze kwakhe akangaphumi ntathi hhayi ngimbonile lo angimazi nokuthi ubani. Uthande hlele eduze kwakho ngoba umazi ukuthi udlula kuphi. Ula ngokuzothatha amandla uzothola uthando, akangalilindeli epulpiti kodwa akalithole kuwena hlele eduze kwakhe. Ngoba uthando siyalidinga bazalwane. Mhlawumbe ufile kangaka konke kubheke phezulu ngoba ushoda uthando. Ekuseni asiphume siyothanda ama-families ethu, siphume siyothanda imisebenzi yethu la usebenza khona. Ube nothando, uthande yakho uyothanda nomuntu. Thanda i-community okuyothanda ibandla lakho. Ube khona ekukhuliseni nasekuthandeni ngey'khathi zonke. Ngiyabonga bazalwane, usibeke ekuseni nibe nesandla.